Simile ngenyawo kanjalo bathandekayo enkulu inhlonipho ngethecela ukuthi simukele ubaba wethu uBishop SP Zikhali. We all know bathandekayo akekho umuntu asidingi nokuthi simchaze kaningi. South Africa yonke yamazi, even Africa yamazi, nangaphesheya kwezilwandle bathandekayo, umhlaba wonke uyamazi. Ubaba uNkulunkulu usibusisile kakhulu ngayo, umama useshilo ukuthi generation yethu blessed. It's good to see besethukile nomama Apostle said hey uzoshumayela ngolesihlanu baba siyayazi Intshukumo ukuthi kuba kuningi kubusy, but kuzokuthobisa ukubona ukuthi ubaba it's already 1 o'clock kusasa use northwest, kodwa mayikhuluma wathi no Apostle ngizokhonza ngawo Friday, ngizokhonza nami nabazalwane. He's a very very humble man of God bathandekayo, and kuyasithobisa siyafunda uNkulunkulu kuye. One thing ozoyifunda kubaba uzofunda uThixo. He's a very loving father, une grace yobubaba. It's so shocking singama sons akhe sibaningi kodwa ngathi sonke si special, futhi nabalaba abangeke sitebeleni so wangama sons and daughters kababa, but bayayifeel fatherhood mabesondele eduze kwakhe. Baba, we love you so very much. Thank you so very much ukuthi ube phakathi kwethu nokusibekezela until now. Bazalwane bami ngicela inhliziyo sivule, iatmosphere vele iyasho kumanje ukuthi uNkulunkulu ukukhula azosenzela khona. Alikaze libe lilodwa, ngisho lilodwa ilanga. One minute I know akakazwe ame a disappoint uNkulunkulu wakhe. Each and every word mungalibamba kahle namhlanje your life will change. Ladies and gentlemen, without any waste of time, ngicela samukele ubaba wezizwe zonke. Come on, shaya izandla enkulu ezenhlonipho nezembeko. Come on, shaya uNkulunkulu izandla kakhulu. Intshukumo ashayela uNkulunkulu izandla kakhulu bathandekayo, and welcome our father. Ubaba wezizwe zonke shayela Bishop SP Zikhali, shaya izandla kakhulu bathandekayo. Semamukele stage ngegama lika Jesu. Hallelujah. Thank you Jesus. Baba, akekho njengawe, akekho ngalinganiswa nawe. From everlasting to everlasting, you are God. Inhliziyo yethu uNkulunkulu wethu yathoba ebukhoneni bakho. Thina njalo singakukhonza kuze kuse kuphume ilanga, ngoba uNkulunkulu wethu akukho la singajaha khona, ngoba zonke into zethu ikuwe. We bless you, we honor you. Ngakho konke lokho yikho nangakho konke lokho okwenzile. Siyabonga baba ngalokuhlangana okukhulu kangaka kwabangcwele bevele indaweni zonke. Bungeke kusibize zonke indawo kanti usibizele izinto ezijwayelekile. Siyazi ukuthi kukhona into enkulu engajwayelekile ofuna ukuyiphahlaza lapha phakathi kwethu namhlanje.
namhlanje ebusuku. Siyabonga ke uNkulunkulu wethu ongcwele, siyayamukela ingakafiki, siyayamukela singakayithinti. Samukela uNkulunkulu wethu ongcwele konke lokho silungiselele khona. Siyazi ukuthi izulu belimile yonke lenyanga na last month ilungiselela lokho kuhlangana kwethu. Siyabonga uNkulunkulu wethu ukuthi abebelungiselela kodwa bengazi ukuthi izulu seliqedile. We give you glory, we give you praise. Busise namhlanje ebusuku ngenxa kaKristu Jesu inkosi. Amen. Singahlala phansi. Awusenivele nihleli. Ngiqhamuka lapho kuthiwa khona uyacela ukuthi uhlale phansi. But it's awesome, it's late. Angibingelele kakhulu abaphathi balomphongolo, baba nomama uNyandeni. uNkulunkulu wasilekelela kakhulu ngabo kule sizukulwane esikuso. Ngijwayeleke ukuthi mangikhuluma ngithi uNkulunkulu will never call a person uma kungekho abantu ababizela yena. uNkulunkulu unibizile wanibizela thina. Kwamukeleni nje noma siyanidisappointa noma senzani, kodwa ayamukelani nje ukuthi nibizelwe thina. Ngisho lento ngoba ngiphila ngayo for a period of 34 years full time in the ministry. Noma ngiyakhala, noma ngiswele, noma kuhambe ngendlela, kodwa ngiyazi ngibizela umuntu. Uyayibona leyo nto noma akayiboni, kodwa ngibizelwe yena. So ke asikho isidingo sokuthi ngithethise yena, ngichasukele yena, ngoba yena akazi ngibizelwe yena. Kodwa lo waziyo ukuthi ungibizele yena, uyena ofanele take care of me. So siyambonga kakhulu uNkulunkulu, sinibingelele nonke abafundisi. Ngifuna ukuthatha nje ithuba nginibingelele kahle impela. Wazi wathi omunye, hey kufanele babingelele kahle abantu ngoba awazi noma uphinde babingelele empilweni. So anginibingelele nonke abafundisi, nginibingelele nonke ama-leaders, ngibingelele abahlabelelayo, ngibingelele akade sibeshumayela la. Uyabona kushunyayelwa, uyabona nami ukuthi ngizama ukubamba ngiyeke ngishone ngapha ngoba kushunyayelwe kule ndawo. Uyabona mase kuzokwafundwa nevesi elithi ngezwa kanye, wakhuluma kanye ngezwa kabili. Okwazi ukuthi ayikushunyayelwe ke lapho, kushunyayelwe ngempela, wakhuluma kanye ngezwa kabili. So ivesi lingithusile. Ivesi le bengazi khona ivesi nje eBhayibhelini. Yabona khona amavesi owafunda esikade uthi hey akakhuluma kanye ngezwa kabili. So kwavela kwaphela ke konke lokho ebenguphethe. Ake sifunde izwi lenkosi incwadi kaJohn chapter 11. John chapter 11. Ngiyazi ukuthi sijwayele ukujaha ukuthini Lazarus phuma. So sijwayele ukugijimela ukuyokhipha uLazarus. So yayazi leyo ndaba. Kukhona abagijimela ekutheni mthukululeni nimyeke ahambe. And sofika khona uma inkosi ithanda. Kodwa asiqale la. Verse number 1, kwakukhona othile ogulayo Lazarus waseBethania umuzi wakubo kaMaria nodadewabo uMartha.
uMartha kwakunguyena owagcoba uMaria nguyena owagcoba uJesu ngamafutha wesula izinyawo zayo ngezinwele zakhe. Omne wabo uLazaro wayegula. Yabona ukuthi kunzima ukwazi uLazaro. Fanele uma uzokwazi uLazaro uqala ulanda uMary. Because ngeke umazi uLazaro uMary engekho. So kusho ukuthi nje kwakuba le ndoda izovuka ingenxa yalo Mary. Fanele uyibambe lapho nje i-text kwesinye isikhathi uyibambe lapho nje uyibone ukuthi ibhekephi. Ngakho ke odadewabo bathumela kuye bathi, Nkosi, bheka lo omthandayo uyagula. Uyathandwa kodwa uyagula. uJesu esekuzwile lokho wathi, lokhu kugula akusikho okokufa, kodwa kungenxa yenkazimulo kaNkulunkulu ukuba indodana kaNkulunkulu ikhazimuliswe ngakho. Indodana kaNkulunkulu izokhanyazuliswa ngalokhu kugula, ngalokhu kufa. Futhi ngiyezwa sengazathi ziningi izimo ezizokwenza akhazimuliswe. Ubengeke akhulume kanjena kanti lokho kwakho kokufa. Uma kanti bekungekokufa ufike endaweni eright ngoba sesizo proclaima a new message ukuthi lokugula lokuswela kwakho lokho akusikho okokuphela kwakho, kodwa okuthi kwehla inkazimulo kaNkulunkulu. And ngiyathanda bazalwane siye ku verse number 17. Kwathi ke esefika uJesu wamfumana esenezinsuku ezine ethuneni. Mhlambe angaqali lapho. Asiye ku verse asiye ku verse number 13. Kepha uJesu wakhuluma ngokufa kwakhe, kepha bona babethi ukhuluma ngokulala ubuthongo. Ngokuba ke uJesu wathi kubo ngokucacileyo, uLazaro ufile, ngiyathokoza hayi ngenxa yenu ukuthi bengingekho ukuze nikholwe, kepha asiye kuye. Ufile kodwa asiye kuye. Khona uThomas owathi othiwa uDidimu wathi kubafundi abakanye naye, asihambe nathi ukuze sife kanye nathi. Didimu. Kwathi ke esefikile uJesu wamfumana esenezinsuku ezine ethuneni. iBethaniya laliseduze neJerusalema, kungathi amastadiyo ayi-15. Abaningi kubaJuda, angithi niyathokozela ukufunda kweBhayibheli bazalwane. Ngiyazi ukuthi abantu abaningi abaselithatha kakhulu iBhayibheli. Abaningi kubaJuda babefikile noMartha noMaria ukubakhuza ngomne wabo. Ngakho uMartha esezwe ukuthi uJesu uyeza,
waya ukumhlangabeza kepha uMaria wahlala endlini. Wayesethu uMatha kuJesu, Nkosi, uma ubukhona umnewethu nga engafanga. Bengijwayele ukuthi le statement isi right. Kodwa le statement sithi Jesu late. Sithi late. Bekufanele ufike engakafi. Ibisekhona ipossibility ukuba ubengakafi. Kodwa ke ukuba ubukhona umnewethu nga engafanga. Usethi ke kodwa uMatha, kepha ngiyazi nakalokhu uma ukuthi nakuba yini ongakucela kuNkulunkulu, uNkulunkulu zakho kunika khona. Yabo leli gama lithi noma yini. Amanye amagama angama favorites ami eBhayibhelini. Noma yini. Kodwa akasimbheke lo sisi lo, simbheka bheka. uJesu wathi umnewenu uza kuvuka. Yabona uJesu ukhuluma straight, umnewenu uzoba njani? Uzovuka. uMatha wathi kuye, ngiyazi Nkosi uyakuvuka ekuvukeni ngosuku lokugcina. Matha. uJesu wathi kuye, mina ngingukuvuka nokuphila, okholwa yimi noma efa wophila. Nalowo ophila ekholwa yimi kasoze afa naphakade. Uyakholwa yilokhu na? Wathi kuye, yebo Nkosi, ngiyakholwa ukuthi wena unguKristu, indodana kaNkulunkulu obeza kuza emhlabeni. Eseshilo lokho wamuka wabiza uMaria udadewabo ngasese, wathi umfundisi ukhona uyakubiza. Jesus uke wamthuma uJesu ukuthi akambiza. Ade sifunda nani bazalwane. Let's read. Enye izinto yabona lo sisi lo uhlulwe ukwamukela isimangaliso. But now usegijima ngale uzothi umfundisi uyakubiza kodwa engakambizi. Yena ke ekuzwa lokho wasuka masinyane waya kuye, kepha uJesu wayengakafiki emzini kodwa wayese kuleyo ndawo uMatha amhlangabeze kuyo. AbaJuda ababesendlini naye bamkhuza bebona uMaria esuka masinyane ephuma, bamlandela bathi uya ethuneni ukuba akhale khona. uMaria sefikile lapho ekhona uJesu, ebona wawa ngasezinyaweni zakhe wathi. Do you see that? Uma sefika uMary wenza njani? Wawa ngasezinyaweni. Yeah. Uyabona indlela ekufunda ngayo noma ngingasashumayelanga, yabona ukuthi ikhona into ezokwenzeka manje. Wawa ngasezinyaweni lethi iBhayibheli uMaria esefike wawa ngasezinyaweni. Nkosi uJesu. Ngakho uJesu embona ngisekuvesi number 32. Wawa ngasezinyaweni. Wathi Nkosi, uma ubukhona umnewethu nga engafanga. Niyabona leso statement siyafana nalesi sishiwo bani? uMatha. Siyafana exactly. Kodwa lo omunye usisho emile, lo omunye usisho esemadolweni. Mehluke ngazathi lapho nje kuphela. Jesus Christ. Ngakho uJesu ebona ekhala
nabaJuda abafika naye bekhala. Wabubula emoyeni wakhe wakhathazeka wathi nimbeke phi na? Bathi kuye Jesu woza ubone. uJesu wakhala izinyembezi. Ngakho ke abaJuda bathi bheka ukumthanda kwakhe. Kepha abanye kubo bathi lo owavula amehlo empumputhe wayengekwenze yini ukuba yena lo angafi na? Ngakho uJesu ebubula futhi phakathi kwakhe wafika ethuneni lali ngumhume kwakukhona itshe phezu kwawo. uJesu wathi susani itshe. uMatha udadewabo wofileyo wathi kuye Nkosi usenuka ngokuba sezizini. uJesu wathi kuye angishongo yini kuwe ukuthi uma ukholwa uza kubona inkazimulo na? Nanti leli verse leli sijwayele ukulishumayela sengazathi uJesu washo kuMary ukuthi uzobona inkazimulo kanti wayisho kuMatha. Asithandaze. Baba wethu akekho ofana nawe, akekho ongalinganiswa nawe. Khuluma ngazathi uyaqala in Jesus name. Amen. Incwadi kaJohn incwadi elinye lamavangeli noma ivangeli lesine. Kulamavangeli amane kukhona amathathu abizwa ngokuthiwa ama-synoptic gospels. Mhlambe kuthiwa ama-synoptic gospels ngoba akhuluma ngoJesu othenjisiwe, ngoJesu ofikile, ngoJesu obhabhadiswe kwavuleka izulu, akhuluma ngoJesu owenze izimangaliso, akhulume ngoJesu owakhuluma ngokufa kwakhe wahamba phezu kwamanzi wenza yonke into, onke lamahumusho. But uma uzowabheka kahle uzobona ukuthi uMatthew wayikhuluma kakhulu ebhekise kubaJuda. Uzobona ukuthi nje uchapter number 1 uveza igenealogy ukuthi ubani wazala ubani, ubani wazala ubani, ubani wazala ubani, ubani wazala ubani, ehlanganisa, ngicela ungalale njalo, ehlanganisa uJesu nemindeni yobukhosi bakwaIsrayeli. So wayenza kahle leyo nto ngenkulu impumelelo. Yingakho noma usuza ku chapter number 24 kuyo incwadi kaMatthew uzomthola ekhuluma ngezikhathi zokugcina nezinto ezizokwenzeka ezikhathini zokugcina kodwa ezingahlangani kahle ncam nathi ezihlangana nabakwaJuda. So wayibhala incwadi le eyibhalela ukumveza uJesu ukuthi uyu Mesiya lo, uyu Mesiya lo. MaJuda noma ningathini noma ningenzani kodwa yena uye umsindisi lo. Ningayihlupha nishone lena lena niphike kodwa lo Jesu lo uye uMesiya. But mawuza encwadini kaMark, incwadi kaMark yona ivela is very short, yayikhulunywa ubaba wasemdala cishe yena umfundi wayemdala kunabo bonke. Owayengafundanga kakhulu wayithembele ebusinessini lokudoba ofish. Kodwa nisekhona abazalwane. So uma umuntu njengasilo negago kodwa kwakuyindoda eyayimthanda uJesu, eyayimthanda uJesu. Uzobona makubhalwa le ncwadi kaMark ngenxa yokuthi yayibhalwa uMark owayewusecretary kaPeter. Uzobona ukuthi uma eyibhala
akanawo amazwi abaningi explain ukuthi uJesu no uvele ethi nje ku chapter 1 verse number 1 uJesu indodana kaNkulunkulu usemthulile njalo ku chapter number 1 verse number 1 ukuthi lo Jesu lo akalokhu echaza ukuthi kwenzeka ukuthi intombi kwenzani intombi kwenzekani intombi engayazi indoda uqhamuka nje sethi uJesu indodana kaNkulunkulu. It's true ukuthi mawuza kulukhu as a doctor intellectual ukalande izinto eziningi. Enye yezinto azilandayo ulokhu nikhona kodwa bazalwane, enye izinto azilandayo lokhu uzothatha owesifazane omdala oseshade iminyaka eminingi ehluleka ukuthola ingane, abese zothatha intombazane engakazi zame ukuthola ingane, abahlanganisa athi kubo bobabili kwehla ingelosi yakhuluma kozame wehluleka, yathi uzozala wazala ngempela. Yakhuluma kulowo ongakazame, yakhuluma amazwi afanayo, yathi uzozala naye wazala. Iveza ukuthi lamandla ngaphezulu angendaba ukuthi usuzame wehluleka, kodwa mali ke laphumiswe phezulu ezulwini. Noma ubuzame wehluleka kuyenzeka, noma ngabe ubungakazami ke, kodwa uma like laphuma nje ukuthi uzala ngisho uhluleka iminyaka yonke, uzala ngisho ungakahluleki. So uyabona ukuthi this guy uveza nje ukuthi uma sekukhona uNkulunkulu kwi-equation, if you introduce God kwi-equation, uyabona nezinto zama-science ukuthi kwahlangana ubani nobani ayibe isaba nandaba leonto. Uma esekhulumile uNkulunkulu umnikazi we-science esekhulumile okwazi uhlanganisa abantu, asikho isidingo sokuthi baphinde bahlukane uma bahlanganiswe uma yena esekhulumile. But incwadi kaJohn yona imveza uJesu, isivezela uJesu before uJesu abonwe. Ithi uma ufunda ku chapter number 1 verse number 1 ebesithi eqaleni wayengulizwi, ulizwi waye kuNkulunkulu, bese ithi ulizwi waye nguNkulunkulu. Bese yasilandela ke iprocess yakhona uverse number 11 athi ulizwi wehla wakha phakathi kwethu, uthi sabona egcwele inkazimulo umusa kaNkulunkulu. Uyamveza nje uJesu, kodwa umveza before abe uJesu ukuthi waye uNkulunkulu, waye noNkulunkulu, waye kuNkulunkulu before abe uJesu. You see bazalwane, lento ke yokuthi uJesu igama lakhe elinikezwe amandla, kodwa igama lobuntu bakhe. Nisekhona bazalwane, wanikezwa leli gama lobuntu ukuze azosindisa abantu. Glory to Jesus. Nisekhona bazalwane. So why ngasebenza ngegama elithi uKristu, kodwa lelo igama lobuNkulunkulu, leli gama elithi Kristu elalisho ukuthi ungogcotshiweyo, kodwa kwafanele ukuthi abe uJesu abalekelo Herod kanti uzosindisa. Nisekhona bazalwane, abe uJesu ayofa esiphambanweni kanti uzothi phakanyiswe isiphambano elidonsela kuye. In other words, kwakufanele abe afane nathi, njengoba izwi lithi asinikezwanga nompriest
odabulile amazulu hayi kodwa nisekhona baza osunderstanda kuzo zonke izinto nakho konke esidlula kukho ngenxa yokuthi waba umuntu phakathi kwabantu. Incwadi kaJohn imlanda lapho, but kukhona ezinye izinto bazalwane incwadi kaJohn efike yangiqeda nisihamba nama ngithi incwadi kaJohn ifike yangiqeda ke yona ngoba iveza ukuthi mawufika ku chapter number 3 ehlangana uJesu angithi niyazi ukuthi ngiyakwazi ukuhlanganisa yonke into ngendlela kodwa namhlanje ake ningiyeke ngikhulume ngakhuluma. You see, mawufunda incwadi kaJohn chapter number 3 hiyo yodwa elanda lesa story sika Jesu ehlangana kanye noNicodemus ebusuku. Ngangihlale ngibuza ukuthi why bahlangane ebusuku, why uNicodemus eze kuJesu ebusuku, until I find out ukuthi uNicodemus wayemember yeSanhedrin. So now iSanhedrin kwakuyisigungu esasikade sihola uIsrael kwezenkolo nakwezepolitiki. So sasikade sona siholwa umpristi omkhulu bese kuba nabaFarisi on the right kube khona ababhali on the left. So abangapha kwa right babe sebenza njengabameli kodwa abangapha ngakwa left babe sebenza njengabashushisi. Okay, anisangizwa vele siyahamba namhlanje nangithi bazalwane. So it seems as if kwahlangana ijaji high priest ebusuku yahlangana nabameli yahlangana nabashushisi kwakhulunywa indaba kaJesu engekho. But mabe ikhuluma indaba kaJesu kwathiwa hey lo muntu lo uyibiza ngendodana kaNkulunkulu, lo muntu lo uthi uyikuthi, kanti kuzothi uma sekukhishwa iverdict kuthiwa hayi bafowethu siyamazi lo muntu ukuthi uvela kuNkulunkulu futhi unoNkulunkulu ngoba kekho umuntu ongenza lezi mangaliso uma engaveli kuNkulunkulu futhi engenayo uNkulunkulu. Kwathi noma ke iverdict iphume ebusuku wathi uNicodemus ngeke ngikwazi kuyolala neinformation engaka, kufanele ngidlule kuyo uJesu ngimtshela ukuthi siyazi Jesu siyazi wayengezile uzocela uphilo phakathi kodwa wayizomtshela nje ukuthi siyazi Jesu siyazi ukuthi wena uvele phezulu futhi unoNkulunkulu ngoba kekho ongenza lezi imangaliso. Come on bazalwane nisekhona kodwa ake nithi hallelujah. So in this book uma ufika kulokhoza ku verse number 8 abesezothi hey njengomoya uphephetha la uthanda khona uthi akekho wazi lawo lo moya uqhamuka khona futhi akekho wazi lawo lo moya uyakhona. Ngicela sihambeni khona la siya khona. Abesethi banjalo abazelwe abaziwa basukaphi abaziwa ukuthi bayaphi uyezwakala umdumo wabo kodwa abaziwa bavelaphi futhi abaziwa bayaphi. Abesethi banjalo abazelwe ngomoya. Now I take this bazalwane ukuthi awukwazi uzalwa nguye uphinde uqhubeke kube uwe. Okay, so now kufuneka abazelwe nguye babe yilento abazelwe. Siyazi ukuthi kuzalwa ngendlela eziningi la emhlabeni kodwa uNkulunkulu uzala ngomlomo. uNkulunkulu uzala ngomlomo. Kwasekuqaleni wavela wathi asenze umuntu ngomfanekiso wethu asifuze babe sebezelwe njalo ngoba uma ekhuluma into ayikhulumayo iyenzeka. Angiphinde futhi ngoba ilapho esala khona thina uma eke wayikhuluma into
into ayikhulumile iyenzeka. Anginaso isikhathi sokuhlala kule nto. Abesethi abazelwe umoya bangumoya, nabazelwe inyama bayinyama. In this book, ngifuna ukuvala njalo, ngifuna ukuvala. In this book, ku chapter number 14, uma uzofunda uverse number 12, lithi iBhayibheli ngoba bonke laba bakholwayo zonke lezi mangaliso engizenzileyo mina Jesu nangaphezulu bayose abaselwe uye. Nisekhona abazalwane ngamanye amagama bazokwenza okwenziwe uJesu, baphinde benze nokungaphezulu kwalokho okwenziwe uJesu. Ngiyancenga kodwa ngincenga kancane kodwa khona ngihamba nani. Nisekhona abazalwane. Ngiyabuza ubuthongo buyabaleka kini manje. Kukhona into engenayo, kukhona into egijima lapha ngoba ngiyalizwa izulu vele livulekile, inhlekelele seyivele yehlakele. The devil cannot stop what is happening tonight. Can never stop what is happening tonight. Yabalenta enziwa uNkulunkulu manje uSathane akazi ukuthi angayivimba ngaphi. But you know bazalwane, when ukhuluma ngaleli verse usuke introduce into kamoya, ngoba thina sizelwe ngobani bazalwane? Ngomoya. So usuke introduce ukusebenza kamoya nendlela usho zonke lezi zinto azizikwenziwa yithi, sizokwenziwa yithi sikholwa, sizelwe sikholwa, sizokwenza zonke lezi. Ayikho, angazi noma bakhona abantu abayaziyo lento, ayikho into engamhlula uJesu. That's a declaration. Uyayikholwa noma awuyikholwa, ayikho, angiphinde futhi, ayikho into engahlula uJesu. Engahlula. Inkingi ikuphi kanti uma sibona izinto zingenzeki? That is what I want to deal with tonight. Ngenxa ukuthi inkinga ayikho kuJesu, kodwa inkinga ikithi singanyukeli kuyilevel okufanele ngabe siphila kuyo. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Inkinga ayikho kuJesu ukuphilisa icancer. Icancer is nothing. You see ngalezi yakhathi sisebancane sahamba sayobheka ubaba okwakuthiwa umfundisi uDuma, ubaba uDuma. Abaningi bamaze kukhona ama giants cishe awu4 ala eSouth Africa. uNkulunkulu awavusa cishe ngesikhathi esisodwa, okwakubaba uNicholas Bengo, kube ubaba uNgidi, kube ubaba uDuma, kube ubaba uChiliza. Wabavusa ngesikhathi esisodwa. Ngiyathandaza ukuthi uNkulunkulu abuya sibuyisele lezo nsuku bafowethu, abuya sibuyisele lezo nsuku. Angazi kuwe kodwa ngiyathandaza nje, ngiyathandaza. Ngithanda wena yami yokuthandaza, ngithi Nkosi kodwa ungabusa sibuyisela lezo nsuku. But uma siyobona lo baba isonto lakhe lalilapha eMngeni Road, engekho amasonto abamnyama edolobheni, uye yedwa onesonto edolobheni kuMngeni Road. Helinye ilanga kufike inkosazana, I can't remember, yayingeyase Ireland noma kwangekho, the very rich family. Uma ifikile la igula iphethwe icancer stage 4, wathi lo baba lona kwenze njani ke kuwe? Wathi ngiku stage 4 secancer. Wasethi akho cancer la, amadimoni la. Wakhuluma nje lawo mazwi, wathi amadimoni lawa akho cancer la kuwe. Wayisetha balethe icontainer, baletha icontainer efana nale. Wathi sengizoyala lento othi wena icancer ukuthi uphume la kuyingene la esitsheni. Right in front of our eyes, yaphuma lento yangena kuyilokhozi. So now lawo mandla ngabe uNkulunkulu usawaluza yini?
The answer is no, no, no. He has never lost a bit. Kodwa inkinga ibandla saliziyeke lahlala phansi aliyukeli emandleni angumangaliso. Let me put a disclaimer right now. Ukuthi amandla lawo akhona khona la. And the devil can never stop what is happening. Kukhona abantu abanyukela kwi-level abangakaze banyukele kuyo in their lives, because uNkulunkulu akanayo inkinga, kodwa inkinga yithi esiphila ngaphansi kwe-level asifuna sikuyo. Glory to Jesus. But there is something I want to take this. Please sit a little bit. Let's go to the scripture that we read. Now, kuthunyelwa umlayezo kuJesu ukuthi lowo omthandayo uyagula. Yabo? Lo omthandayo uyagula. Uyabona ukube kwakuyimi ngangiyosha ukhiye ngigijime ngiye lapha okuthiwa engimthandayo unjani uyagula, kodwa uJesu aka-operate njengabantu. And Jesus started to say, hey, lokugula akusikho kokufa, kodwa akokuba kubonakaliswe ini inkazimulo. In other words, bekungeke kubonakale lenkazimulo ukuba akubangabikho lokugula. We have to accept bazalwane ukuthi kufanele kube khona leso simwana esikhona ukuze uNkulunkulu abonakalise inkazimulo yakhe. Leso simo okuso akusisona esokudestroy ifamily yakho, kodwa leso simo okuso singesokuveza enye into obewungayazi ethiwa yenkazimulo kaNkulunkulu. Uthi uJesu lokugula akusikho kokufa, noma kungagcina ekufeni, kodwa akusikho okokufa okokuthi kubonakaliswe inkazimulo kaNkulunkulu. So now uma uJesu esho njalo, uwasho lamazwi uqede uyazithulela lithi iBhayibheli wabuya hlala insukwana. Kuthe uma sekudlula insuku wayesethi uLazaro ulele. Yabona noma esayikhuluma uyabona ukuthi akayise kufeni. Cha uyena ngathi ufile yena impela, kodwa uthi ulele. Because to God akekho fayo. Angiphinde futhi. Mhlambe nizongibhala kabi kudala ngibhalwa vele ngithathwa ngiyofakwa endaweni bengangizwanga abantu. kuJesu akekho ofayo. Noma ngathi ulele kuthiwa sewuhambile sofika sikhulume yona lento thi sithi kuJesu akekho ofayo. Uyabona mawufike kuJesu ikhansele lento kwi-vocabulary yakho ukuthi khona into okuthiwa ukufa. uLazaro unjani bazalwane ulele. Akhuluma ke labafundi uma bekhuluma bathi hayi kungcono Nkosi uma kuukuthi ulele, ngoba uma sifike sofika sivuka. Wayesethi uJesu engazathi laba bayibambe kahle le. Ake ngehlele kwi-language yabo. Uyabona ke manje ukhuluma kwi-language of possibilities. Bona kufanele baze bezwe umehlela kwi-language of impossibilities. Usuyabona ukuthi inkinga yikho kuJesu. Inkinga ikithi sehla. Sifuna ukwamukela izinto ze-level yakamoya, kodwa sibe siphila kwi-level yasenyameni. Oshabokosaya. I feel God. Ngoba namhlanje we have to go back
We have to go back. Bafowethu sesihlupheke kwanela, siyagijinyiswa, sishoniswa lena, senziswa lokhana othandayo ufuna ukuzogcwanekela kithi. Not anymore. Not anymore. Not anymore, not anymore, not anymore. Hayi sisaphila, hayi sisamazi uNkulunkulu, hayi sisamkholwa, hayi sisaphila ku level yakhe. Othi ke angehlele ku level yenu. Ngisho ukuthi uLazaro is dead. But I'm glad. uLazaro ufile. Kodwa hayi ngiyajabula. Uthi ngijabulela nje ukuthi kade ade ningekho kanye nami bafowethu, ngoba namhlanje nandizobona enye into ezokwenzeka engenzeki mangikhona. But iBhayibheli ke lithi wayesethi asambe ubalalele labantu laba ukuthi bahamba naye kodwa basenyameni. Uthi omunye uThomas umdidimas. You see, Lord Didima, uthi ay asale sihamba khona sizofa kanye naye la afa khona, ngoba ingqondo yomuntu okuyilevel ephansi usebenza into zokufa. Angiphinde futhi angazi ukuthi mangaki ama insurances akho kufa, kodwa imapha ama records onawo in the kingdom. Because kuwe mawumuntu welevel ephansi usebenza kakhulu indaba zokufa, indaba yokuphila uyazi awuyazi. No, ngiyazi sizofika vele futhi lapho sizofika. And tonight, is it still tonight? Yeah, at the dawn sizofika nalapho. Now uma besho njalo uJesu sevele uyabayeka, ngoba uyabona abantu ma sebelokhu uthi uyabanyusa bona bayehla, uthi uyabanyusa kungcono uvele ubenze njani ubayeke. But into engithindayo manje ukhulume ngenkazimulo, into engithindayo ile ethe uthe esekude wabona uMatha. Kanti noMaria ukhona. Laba bobabili bantwana benkosi ba representa impilo ezimbili ezihlukene. When I read, I saw an object lesson. Yabantu abaphila kumoya nabantu abaphila enyameni. Ake sihlole lo Matha. Ake sihlole lo Matha lo. Sihlole lo Matha. Lo Matha lona uyagijima uya kuJesu sengaphandle. Ufika mayifika kuJesu uthi Nkosi ukuba nilele manje. Usendele. Nkosi ukuba bewukhona umne wethu ngaye ngafaka. Afaki full stop. Uyabona sengazathi uthi hey Jesu indlela esikuthanda ngayo uyakukhumbula isilovele ngakuphekela sona. Uyamkhumbula udadewethu ephula ilokhuza ialabaster enyaweni zakho, kodwa wena Jesu awufiki ngesikhathi uma izinto zethu ibhetha. Kungathi usikhohliwe. Now uma esho lawo amazwi ongawashayela izandla, uyabona kanti amazwi athi Jesus you are late. Nansi into engifuna uyibambeke ukuthi Jesus is never late. Ngicela uyisho leyo nto ingene enhlizweni yakho uthi Jesus is never late. Anginendaba noma ngaba awukayitholi ingane selokhu washada, kodwa ake ngimemeze phezulu kwempilo yakho, Jesus is never late. So now lo sisi lo uthi hey Jesu uyabona
ulate Jesu, ulate. You are late. You are late. Ukuba kwakuyila abantu bathi you are late bro. You are late. You are late. You are late. You are late. But uJesu uma esathi umlalele ukuthi asho ukuthini lamazwi usiyajika futhi umuntu wenyama akame entweni eyodwa uyajika uthi ngiyazi ukuthi nakalokho noma ngabe yini ozoyicela izokwenziwa. Hayi engazathuza kahle manje uqale ngokuthi ulate manje usethi ngiyazi engazathi manje umuntu wenyama uba senyameni kakhulu mawusumbonile ukuthi engathi uyinyama kakhulu avela gxuma zenze okumoya kakhulu akanayo iposition eyodwa umuntu wenyama kwaba kamoya ugcwala umoya kwabenyama ugcwala inyama akathembeki umuntu wenyama yabo. But number 2 umeqeda ukusho njalo uJesu kusethi kuye umfowenu uzovuka. Hawu uJesu lo wangithi umfowenu your brother will rise again. Usayipostpone yona leyo. Uthumata ya Jesu uthi uzovuka kodwa mina ngiyazi futhi ukuthi uyovuka ngomhla wokuphela ngoba umuntu osenyameni noma into isifike kuye uyayipostpone. Yabo umuntu wenyama ke lo umuntu wenyama akami ndawonye. Umuntu wenyama umuzwa sengazathi akanalutho umuzwa sengathi unakho konke kodwa ayikho kodwa nesekhona abazalwane. Sona usethi ke ngiyazi. Hayi uJesu ambheke lo sisi lo ambheke athi ngingukuvuka. That's a present tense statement. Ngingukuvuka okholwa yimi noma efa wovuka. Uthi hayi ngiyazi kuyovukwa ekugcineni. Oh yes kuzovukwa ekugcineni. But this is something uMujesu elokhu ekhuluma naye uyabona ukuthi lo sisi lo uze uyabona ukuthi angiyindawo noJesu asifiki kwi agreement kuJesu. Uthi ungicinga ngapha ngithole ngingapha. Athi ungicinga ngapha angithole ngingapha. Athi ungicinga ngapha ngithi ngiyabuya uyabona angitholakala. Lo sisi lo wenza into enzima kunazo zonke izinto. Wasuka wagijima wayendlini engathunyiwe wafika wathi inkosi yakubiza. Inkosi ayimbizanga uMary kodwa umuntu nje wenyama a little bit of lies, little bit of uzama ngayo yonke indlela awatholakale. Uma umcinga ngapha kekho ngapha umcingi ngapha kekho ngapha umcingi ngapha ke akatholakali umuntu wenyama. Okay. Akazi ngisho ikhathi zezinto ezishiwo uNkulunkulu ezishiwo manje uyayipostpone ezishola. You see uma esebuya lithi iBhayibheli wagijima uMary. In other words ukhuluma noJesu. Come here baba, come here. Ukhuluma noJesu ume kanje Jesu ufike late. Kanti into that will bring down the glory akusikho ukuma kwi-level kaJesu. Angiphinde futhi abantu abaningi bajaha kwi-level kaJesu ingakho bengakwazi ukufika kuyo. Phela noJesu lithi iBhayibheli lapha encwadini yabaseFilipi chapter number 2 mawubekini lo mqondo verse number 5 owawukhona nakuKristu Jesu owathi uNkulunkulu ngesimilo kodwa wathi akusiyona into yokuphangwa ukulingana noNkulunkulu kodwa wazithobisa elalela kwaze kwaba sekufeni yebo ukufa kwesiphambano. And then the Bible says then
God lifted him up and gave him the name. Kukhona enye into nje evame ukungithusa lapho ke mpostoli. Ijwayele ukungithusa leyo nto le ukuthi uJesu uzomnikeza igama elithi Jesu encwadini kaPhilippi. Wayethe kuMatthew uzozala abesethi bayomqamba uyifunde kahle bayomqamba igama lokuthi uJesu amanye amagama wayengamqambi wayemlindile ukuthi ehle azafike phansi la thina sikhona ukuze ethi mayemphakamisa aphakame kanye nathi. Okay. Ngiyazizwa. Uyabona ngesikhathi semphakamisa wayesemnikeza igama elithi Jesu. Lithi iBhayibheli ukuze amadolo onke abasemhlabeni nabasezulwini baguqe bavume ukuthi uJesu Kristu uyinkosi. Akamnikezanga igama uMatthew. Wamlinda kwaze kwaba encwadini yabaseFilippi. Ngesikhathi emncosha phansi. Ngoba uJesu mayizosebenzisa umuntu akamlandi lapha phezulu umncosha phansi. Yabo phakama nje wena uphakamisa amahlombe akho. uJesu akadili namahlombe. uJesu into afuna ukuyisebenzisa uyilanda phansi. Lithi iBhayibheli wamthatha phansi wamphakamisa wamnikeza igama elingaphezulu kwamagama ukuze egameni likaJesu onke amadolo nezilimi ivume ukuthi uJesu Kristu uyinkosi to the glory of God. Losisike uMatthew uMartha ukhuluma noJesu ume kanje ulate Jesu late. Hey uJesu wabona ukuthi ayikho lento. Kwafika uMary. Umefika uMary. Lithi iBhayibheli uzowasho wona amazwi ngoba kade eshiwo la ekhaya. Ukuthi Jesu ukuba ubukho amazwi ala ekhaya lawo. Abekhulunywa ehlohlwa emakhanda abo ukuthi uJesu late uphike lo Jesu wenu okade edla amadina la kini uphike lo Jesu uphi lo Jesu kade ninikela kuye uphi lo Jesu okudala nikiphisha umzekelo kuye uphi lo Jesu sebekhuluma yonke into kade nimdumisa niphakamisa izandla throwing your hands up uphi lo Jesu na uLazarus ephandwa. uMary uzowasho lamazwi kodwa before that baguqa phansi. Look at the posture. Ngoba uJesu masiza kuye akalaleli kakhulu amazwi esiwashoyo ulale ubuka iposture uwasho ukuphi lawo mazwi. But in order to close, mhlambe you see uma ekhuluma lo uMartha akaphendulwa uMartha. uJesu akamphendula umuntu kamoya nomesha amazwi wabhedayo. Akamphendula. Lithi iBhayibheli wambuka wathi Nkosi late kodwa ewasho eguqile. Lithi iBhayibheli wakhala uMary. Wathi mayikhala uMary inyembezi zakhe zapenetrate inhliziyo kaJesu zapenetrate zathi mayipenetrate ezikaJesu zazehlele. Lithi iBhayibheli Jesus wept. Jesus wept. Yini uJesu ekhala ukhaliswa iposture ngoba uma uke wathatha iposture right uyahluleka ukuthi no. Umuke wakhala kwehla inyembezi kwehla nezakhe inye kodwa apha ama intercessors namhlanje problem kusesijwayele ukukhuluma kuJesu sikhulume kusengazathi umngani wethu nje umngani wethu sikhuluma ngazathi sesiblashana amahlombe naye. Let me tell you bazalwa, the posture and the tears
posture and the tears. Engazathi ungayibamba ke le ngoba izoshintsha indlela othandaza ngayo, ishintshe approach yakho kuNkulunkulu, ishintshe nendlela obheka ngayo izinto. Lithi iBhayibheli waguqa phansi wakhala. Esikhundleni sokuthi uJesu aphendule lamazwi wathi nimbeke. Uyabona ukuthi sekufika umuntu wenkazimulo manje. uJesu nangesondela ekuthena veza inkazimulo ngoba sekufike umuntu wani wenkazimulo, ngoba uJesu bazalwane uzohamba la wena uhamba khona. Uma uphansi uJesu akenzi lutho, but once you raise the standard uJesu will come and be in your level. But this is something eke angisheka uthi nimbeke wayesebheka khona thuneni. Nazi ke izinto engifuna uzibambe encwadini ka Matthew. Uzothola Matthew chapter 26 from verse number 6. Uzothola istory sika Mary. uMary kwathi kusendlini ka Simeon the leper, bebhizi behleli noJesu bonke nalona othi bengihleli naye ngithatha izithombe naye, thatha ama pictures naye uJesu. Yabona bathi Jesu ahlalela ukuphoza uJesu, ahlalela ukuphoza. Nisho into esibona mihla namalanga. Omunye ubona ukuthi uyabona lo ufuna isandla sikaNkulunkulu kodwa yena ufuna iphoza. Imkube siyibonayo. Yabona mase siphuma la uzobona ukuthi sizophoza kangaka. Mase siphuma la. Mphoziswa umuntu ohlulwa imaths. Okufanele ngathi ngibeke isandla kuvuleka ingqondo. Kodwa uzofuna isithombe. And lesithombe lesi hayi ngoba sibaluleke kangaka, uzosiposta mhla ngishonile ukuthi nami ngake ngaba naye. Yana nto abayithathela ithombe lezi izona nto abayithathela ithombe le. Isithombe sizovela ku social media mhla uZikhali decide ukuya enkosini. But listen to this. Now uma efika uMary ufika uphethe alabaster. Angeke ngisayi ukuthi ulithole kanjani le alabaster. Kodwa uza nale alabaster, le alabaster le kuthiwa iperfume ephakathi ingangemali yomholo ka dokotela onyaka. Okay, asithi okathisha ke mawuthisha. Ngiyabona sengazathi thiwa uyijahe kudokotela. No, ake sithi okathisha ke ngoba abasebazi bathini ngahamba ngenye imoto bathi awu nawe uhamba ngamandla ngathisha. Ngathola ngathi Jesus Christ khona amandla kathisha ngoba. But uma efika nale alabaster sekufikile la khona angakwazi ukushintsha impilo yakhe. Wathi mayeza uthi uJesu sendlini wayiphula enyaweni wasula ngenwele zakhe, waba umuntu wasenyaweni. From that day waba umzalwane wasenyaweni. Ngiyazi ukuthi ningabasekhanda abaningi bethu sigijimele ekhanda. Waba umzalwane wasenyaweni. Ngiyavala kodwa Nkosi uJesu ngiyavala. Waba umzalwane wasenyaweni. Esengumzalwane wasenyaweni, ngelinye ilanga uJesu uvakasha la ekhaya. Hayi uMatha ke wakhipha unyawo epheka, but lalela umuntu wenyama uyapheka kodwa uMary uhlele enyaweni. Uyagijima uthi
hey Jesu ngicela uxoshe lo azongisiza. No ngiyanibona nisele manje, ngiyanibona nisele. Ngicela uxoshe lo azongisiza la ngipheka ngedwa engibamba ngapha ngoba umuntu wenyama enye izinto akude kuyo is to unplug the plugged one. Umuntu wenyama enye izinto uyabona mawusuthi uyakhala kodwa usungazukhale oh uyak-unplugga uthi uplugile avele ak-unplugge. Abantu benyama uthi uthandaza bethi hey gazingakanani izono zakho ohlala uyikhalela. Yabo abantu ubahlalele uku-unplugga uthi umuthayitha unikela bethi kaze ufuna ukuyiveza kumfundisi, because one of the things abantu benyama that they do, they like to unplug. Abafuni umuntu ohlele kwipower. Bonke abakwipower kufanele bakhishwe kwipower. Kwadikwa kwasiza uJesu. Wathi uJesu, hey niyeke uMary. Ukhethile isabelo. Angeke azaphukwa umuntu sona. Miyeke mdedele kwiplug yakhe. Kwaze kwathi angithi angimplug back. Namhlanje kule Intshukumo sike siplakane bafowethu, sibuyele emandleni, sibuyele kwi-faith, sibuyele kwi-holiness, sibuyele emandleni ekuhambeni noNkulunkulu, because the people are flesh carnal Christians. All they want to do, they want to unplug. Bonke abaxhumile bayakhishwa. But now uma uJesu efika kulo Mary lo, ngoba lo Mary lo uyibambile imfihlakalo waqeda wahlala kuyo. Hey Jesus Christ. Kodwa moya ingcwele yini le ngiyibonayo emzini kaNkulunkulu. Sekhona onwele ezimhlophe ohamba phakathi kwabo. Amehlakhe anamahamba langa bomlelo ukhona phakathi kwethu manje. Ukhona phakathi kwethu. Abathanda abantu kukhona amademoni noma wekho kodwa ukhona phakathi kwethu manje. Uphakathi kwethu manje. Akafiki ke ingekho into azoyenza specifically. So now uma lo Mary eguqe phansi ekhala lithi iBhayibheli wathi nimbekele wathi susanitshe. Wathi mayifika lapha usuyabona inkazimulo ngempela le ezobonakala namhlanje. Wathi susani itshe. Yabona uma ungena ethuneni lika Jesu ungena ngetepi lika Lazarus ungena ngetepisi wehle liumhume ungena ngetepisi uzuyofika lapha ezantsi. Now uJesu wema phezulu wangehla kuya phansi. Futhi uJesu wangamqaqa izandla neenyawo namehlo wamyeke boshiwe. Wayisesho lamazwi wathi Lazaro phuma. Hayi uyabona sengazathi ivocab kaJesu engazathi ayigcwele kahle. Bekufanele athi Lazaro vuka. Kodwa uJesu uyaseqa istage. Uthi Lazaro phuma. And uJesu esho njalo ngiyacabanga rector ukuba uJesu wakwathi nje phuma engabizanga igama lomuntu. Kwakuyobonakala into engeke engaziwa. Kwakuyobonakala zonke zafayo zivuka ibuye kuphile. Ngoba sazobe sizwe nje iphimbo lithi phuma. Kodwa waba specific ngenxa yokuthi ukuvuka kaLazaro okwakuzoletha inkazimulo kwangesikhona ukuthi kuvuka abantu emathuneni onke, kodwa kwakufanele kuvuka uLazaro ngoba lo Lazaro ukufa okubuye ukugula akusikho kokufa kodwa kubo kokuthi kubonakala inkazimulo. Lazaro
phuma. Lithi iBhayibheli waphuma ofileyo, eboshwe izandla nezinyawo, eboshwe namehlo, kodwa waphuma ngoba izwi wabahamba ngomoya linamandla alivinjwa. Ungikholele mina izwi ngilithatha njengoba linjalo, ngenxa ukuthi umuntu kamoya. Uma lithi ngemivimbo yakhe thina saphiliswa, ngilithatha njengoba linjalo. Izwi wabahamba ngomoya linamandla, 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 linamandla. I wish namhlanje you can take a decision uthi ngiya kumoya, ngifuna ukuhlala kumoya. Abenyama abanakulifa ngikulo mbuso kaNkulunkulu, kodwa bakumoya. Uya bobobobobobobosa rapapashata koroboshane lipapayaka koroboshata Lazaro phuma. Lazaro phuma, uboshiwe izandla neenyawo, wanyukile ebhizo, wanyuke eboshiwe ngoba abantu bakamoya abavinjwa nanoma iziphi izinto ababoshwe ngazo. Oh, I speak unto your life. Noma ngabe yini ebibophile, kodwa namhlanje ebusuku izona phuma, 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 phuma. Akhothosayada unanazikata wakoroboshana. Angendaba uboshwe yini, waboshwa nini, kodwa nali izwi elivela phezulu elithi Lazaro. Yawindo ayavaleka amathuna kulabo becabanga ukuthi bazofa kulonyaka noma ngonyaka ozayo. Amathuna let me tell you this. O 2019 nango 2020 mfundisi wami ngawa khona la ngasizwa unanga unkosikazi wakho livulekile ithuna, lalivulekile ithuna, livuleke kimi. Ngathi Nkosi, kanti izwi lakho lithini? Uma lithi wena othethelela zonke izono zami, welaphe zonke izifo zami. Namhlanje I'm standing, nanginesifo okuthiwa aselapheki, kodwa I'm standing with no trace waleso sifo emzimbeni wami. Lo Nkulunkulu usaphilisa kuze kube namhlanje. Chabaka ina mazia mapoposa yaka Laura Moshataba. Namhlanje ebusuku usuku lukamoyingcwele, usuku lwamandla, usuku logobo, usuku lezwi abakamoya. Noma ngabe baboshwe kuphi, kodwa bayaphuma. Lazaro phuma, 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 phuma.
other day, Apostle, I got saved in 1980. And I started to work for God in 1990. Listen to me. The other day I'm praying. It's moingcwele. Yini eyonakele kithi? Yini uma sibheka amadoda ahambe phambi kwethu ayishile lento? Yini thina kungazathi usifulathele Nkosi? Yini ngathi? And then I said, what is it that is needed? With a light, thin voice. Yathi nina nibabuyisele ngeentshumayelo zenu. Nababuyisela enyameni. Ngeentshumayelo zenu. Nababuyisela enyameni. What futhi khona abanye abaningi abasazophuma that will bring back the church into carnality. What ngisuke ngikhona ready to empower my people. Kodwa they are struggling between your sermons and my presence. Sermons and my presence. Listen, let me close like this. Let me close like this. Because this is terrible. This is terrible. This is terrible. And then the voice started to speak to me. Okuthi, when I look at the young men and women coming up, ngiyabadabukela ngoba balidwa abantu that are changing izwi lami ukuthi lihambisane nemizwa yabo. Liswane nemizwa yabo. And then I said, Lord, what are those sermons? What are those sermons? Wathi baphendula umusa wami bawenza waba ngamanyana. Kunokuthi umusa wami uphakamisa abantu ukubakhipha odakeni, bawushumayela ngendlela ukuthi ubaphindisele phakathi odakeni. Let me say this. Let me say this. There's a sermon I wanted to preach here. I wanted to preach it here. But no, not now. Not now. Wangikhombisa ama entrances esihoko. About 4 or 5 of them. I ministered with them in your conference. Entrances. First one is in John chapter 15, from verse number 6, 7, and 8. Lakhona elithi uma nihlala kimi nami ngihlala kini khona nothela kakhulu. Kodwa uma khona igatsha elingatheli uthi ubaba uyolinquma. Ayinthusile ke leyo ukuthi ubaba unquma. Ubaba uyolinquma uthi balithathe balifake emlilweni. Hey, ngabona i-entrance yabazalwane abangena ama-fruits. Entrance. And then I looked at Matthew chapter number 25. If you start from verse number 14. Inkosi iyayizwana elikude. Ngiyazi ukuthi khona abantu abangangilalela. Iyayizwana elikude yathatha amathalente yawanikeza ingceku zayo. Ingceku. Underline that. Ingceku. Omunye umnikeza 5, omunye umnikeza 2, omunye umnikeza 1. Lo owayekade etholela i1
bayinomsebenzi olula kabi ukumultiply elilodwa. Kwathiwa mbambeni nimfake la khona ukukhala nokugedla kwamazinyo. Hey ngabona kufakwa nezinceko that never used izipho nama talents. Ngabona it khona entrance yezinceko. Omunye uthi angiprofethanga yini angenzanga nokuthi kwathiwa mbambeni ne-entrance yaba-prophet. And let me close like this because isikhathi sokudlala ngathi siphelile kwamanje. Isikhathi sokudlala ngathi siphelile kwamanje. Bazalwane, it's very very important ukuthi si-upgrade from this flesh. Bekufanele ngabe njengabazalwane asabuki njengabantu bezwe. Kufanele ngabe sesibuka kwelinye izinga. Yabo nje at the moment noma ngabe uvula zinyoka everywhere, noma uvula kuyiphi zinyoka, sekufuneka lezi inyoka sijwayele. Ngoba lezi inyoka lezi zizophila phakathi kwethu manje. Kufuneka sijwayele lezi zinto. Awuyibona ezinye izinto inyoka ngezansi, ikhanda lenye into ngapha, ikhanda lenye nyama. We are being introduced into another time. Ngenxa ukuthi sikhanala sibone. Sikhanala. Uyazi ukuthi uPaul wakhuluma lamazwi encwadini yesibili yabaseThessalonika. I think it's but from verse number 1. Lithi i-Antichrist ayikabonakala kodwa umoya wayo usuyasebenza. Bese kuthiwa niyamazi ombambezelo ukuthi avele. Because ngeke avele in one platform with the people full of the Holy Spirit. Ngeke avele angeke avele kanye nabantu abaphila impilo engcwele. Mbulele lezinto lezo kudeyithana abantu abami. Niyadeyithana, nihambe enqunu niye eBhishi, niyabuya lapho ke, hayi besiye ukuthi no. Awukwazi ukudla komuntu. No, ngiyakhuluma. Ngoba ingane zethu ibulawa yizo lezi. Awukwazi ukukhishwa umuntu akunika ukudla kwakhe, akunikeze ilokhuza, i-first class treatment. Wena ungamniki into ayifunayo. Bonakala khona la teachings kushunyelwa ngokudeyithana khona la kuyadeyithwana, shumayela ngokudeyithana, ingane iqomene khona lapha kuyanuka. You see, and we expect the move of the Spirit. Sehlisile. Yabo nje kuba siyilanje. Sihlukene kabili. Ukhona uMary la no Martha. Carnal Christians. Carnal Christians. Let me tell you this was ngeke kushunyelwe kangaka. Hey, angaze ngiyibone igeneration okushunyelwa kuyo njengale. Ukushunyelwa uyabona yabo thina esikhulu esibuka oba kuNicholas Beng noba you know babengenawo nje namavesi amakhulu. Engenawo nje namavesi amakhulu. Wafika ubabungithi ngelinye ilanga enseleni wakhuluma ngeCoke, wakhuluma ngeCoca-Cola, wakhuluma ngeCoca-Cola, wasuka wakhuluma ngeOrlando Pirates, you know, i-team yakhe kukhona umjanqeka nobani. Utayijika nje wayethe uyomsiza ngani umuntu kuzuzizwe lokho kodwa onakelelo ukuphila kwakhe na. Today sineSgreek, sineShebheru, sineSlatin, sesinaleya ngapha eAfrika kambe kuthiwa yini ekhulunywa ngapha eAfrika iSwahili sesichazwa nangeSwahili nangayonke into. But we are going down, we're losing the level of God. Sibuyela kwi level yamademon.
That is why siphathwa izifo abengafanele isondele kithi. Khona izinto bengafanele ngabe isondela kithi. Kodwa zikithi njengoba sikhuluma. Zikithi njengoba sikhuluma. But tonight is tonight. This is the God that we preach. Nkulunkulu othi angikukhohlwanga kodwa ngiyakukhumbula. Nkulunkulu angikukhohlwanga kodwa ngiyakukhumbula. God remembered us. Nkulunkulu sikhumbulile ngale ministry. Sikhumbulile ngale ministry. Khona ezinye izinto esingasafuni ukuyikhuluma endlini kaNkulunkulu because siphila nazo, ingane zethu ziphila kuzo. Abanye manje abayenje abayeni abagqibe into ezithile. Adokusiba abayeni. Let me tell you this, bazalwane. Siyekile lezi zinto ziyaqanasa ebukhoneni benkosi. Enyinyanga iza kimi ifike ithi ngifuna ukuze enkonzweni ngizwile ukuthi niyakha athi hayi lapha lethi inhliziyo yokuqala asifune imali yakho ngoba uzohamba uthi sakha ngemali yakho sifuna inhliziyo yakho sokushumayeza uJesu futhi ngothi ngisamile ibaleke inyoka yakho ibaleke lezi zinto zakho zingaphinde ibuye ngambone ukuthi khona uyayizwa lento ukuthi nansi hamba ngayilanda kude kabi hey inkulu lade siphatha inkulu idlula yonke igama lakho liphakanyisiwe phezu kwawonke amanye amagama igama likaJesu ukuze egameni likaJesu onke amadolo aguqe sonke silimi sivume. Let me tell you this. Ake sinyuke kwi-level kaMatha. Ake sifike kwi-level kaMatthew. kaMary. La khona sizokhuluma kuye sithi Nkosi angazi baba kodwa yena Sengifikile Nkosi. Sengifikile. La khona sizokhuluma naye siguqe ngamadolo sithi Nkosi sesifikile kuwe. The posture. Siphakamise izandla zethu. Yebo bakithi sombonga Yeah.
khona amandla azongena kuwe khona manje, khona amandla azongena kuwe, khona uqobo luphula amajoke esitha. Izifo manje zizophuma, zizoqhasha kwakulaba abanezifo. God is in this place. He has remembered us. Thank you, Jesus. We will take 1 minute, 60 seconds. I want us to pray like we have never prayed in our lives. Thank you, Jesus. Open your mouth, start to pray. Start to pray. Ukapahata. Mvuselelo Ghost. Lift us, oh Father. Siphakamisele endaweni ephakemeyo. Liprapapa yathala babasika. Klorobo shandela babasika. Tandaza, pour your spirit. Pour your spirit. Remember the posture. Thank you, Jesus. Hushapapaya talaba. Mlilo, mlilo. Mlilo, mlilo. Ugobo. Ugobo. Kasmulo. Shatabahaya tatasitu. Upropo yataba. Wangena umlilo, yangena inkasimulo, wangena uqobo. Yes, aphuka amajoke. Ekhama likaJesu, ekhama likaJesu. Kunamanje liprapapasa, koropopoposayata, libradosi kataba, lipapayata lababasi, kokoroposhataba. Hey, sandla sikaNkulunkulu. Bless one down. Thank you, Jesus. Come on, open your mouth, open your mouth, open your mouth. Pray, pray, pray. Ayisusiza le. Yokwenzenga sathi sinayo. Sibe singenayo lento esifuna. Uya bravo bobos. Lipapayata. Jesus, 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 Jesus. Cry, cry. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Take some time. Kala. Ya baba baba sikataba. Oh baba baba shataba. Prophet, come and pray. Thank you, Jesus. Ukaparataba. Leprototo sayata. Kokorobo shataba. Libradazikatabahaya. Oh, let your voice be heard. Lift your voice. Lift your voice. Lift your voice, children of God, unto Him. Igama likaJesu waseNazaretha. Lazarus phuma, Lazarus phuma. Baba wathomwele egameni likaJesu. Namhlanje siyaphuma kwileveli yenyama, singena kwileveli kamoya. Igama likaJesu wonke amaketanga obumnyama asivimezela uba singangeni kwinkazimulo, kwileveli yenkazimulo. Ayabhethwa namhlanjena, ayaba namhlanjena. Wonke ama-addiction ngegama likaJesu avimba abangcwele ukuba bengangeni kwileveli yenkazimulo. Ayabhethwa namhlanje ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu. Lazarus phuma,
uyasibiza namhlanje. God is calling us into the level of glory. uNkulunkulu uyasibiza namhlanje. There is an urgent call from heaven. God is calling back the church. The church must rise and come back to the level of glory. Namhlanje siyaphuma kwi-level yenyama, singena kwi-level kamoya, singena kwi-level yama-possibilities, singena kwi-level yamandla, singena kwi-level yogomo. Siyaphuma enyameni, siyaphuma enyameni, siyaphuma enyameni, siyaphuma enyameni. Ngegama likaJesu. An agent call. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Johan, thank you, Jesus. The revelator. Watch uNkulunkulu come up here, and I shall show you things that are about to take place. Thank you, Jesus. Yesu uNkulunkulu abiza abantu namuhla. Ebengeke akhulume kanjena. Engekho umuntu ozophakanyiswa. In the name of Jesus. Asuswe kwi-level yenyama, angene kwi-level kamoya. Ngicela mawukhona lapho khona, my brother, my sister, my mother, bangabuliswa lelizwe ngilizwayo. Nkosi yami, ngicela ugijime uze ngaphambili. Ngicela nje ugijime nje size sonke size lapha. Ubaba uPostoli, ubaba uyikhali uzothandaza asithandazela. Yesu uNkulunkulu abizibala. The church is rising into the level of glory. Sizohlala enkazimulweni, sizohlala noJehova. Akade bethandaza ngo-3 ekuseni, manje akusathandazeki. Kodwa uJehova ubabuyisele ndawonye yomthandazo. Akade bephuma bebheka izandla abantu, bephile ey'timeleni, bephile emabhasini. Namhlanje God is taking you back to the level of glory. Zonke izinto bezisibophile ziyawa namhlanje. Yonke ivelo omnyama ebisibozile ukuthi ungayiboni inkazimulo iyasuswa namhlanje. Come out here. Come out, Lazarus. Lazarus, phuma kwi-comfort zone. Lazarus, phuma kwinyama. Allow God to take you to that level of glory. Oh my God. Ungasali ngephutha. Ungasali ngephutha. Uma lento yehla ngoba yedivele ezulwini, mayikuthole namhlanje. Kwakuyokwenzakalani ku-Elijah, ku-Elisha, ukube kwathi kwehla imenhle ayangehlela kuye. Namhlanje there is a special menhle ehla evele ezulwini. Ngizwa an impartation engazuthi baba uBishop uzothi thandaza, uNkulunkulu uzobe eyitshala lento kubantu. Sizophuma la iproject ingafani bazalwane. Sizophuma siholula uhlobo labantu. Sizophuma siyabantu benkazimulo abazothandaza kanye kwenzeka izinto. Abazothi bekhala kodwa inkazimulo inyakaze. Wathi ekhala uMaria, uJesu wanyakaza. The glory began to work. Cela ugijimise ngaphambili. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Ngicela thina sonke sikhona la endlini. Ubaba esababeka izandla sonke sithandaza. Ngiyacela baba umpostoli ubuya sisizele ubaba. Egameni likaJesu ngibona inkazimulo kule ndawo. Oh Maria, abantu benkazimulo. Oh Martha phuma enyameni. Oh Lazarus abafile. Lazarus phuma ethuneni. And ngoba uNkulunkulu esiphuma isanje
siphuma isodwa nabantwana bethu emakhaya kunento ezokwenzeka kubo nabazali bethu emakhaya kunento ezokwenzeka kubo njengoba uphuma namhlanje nomndeni wakho uyaphuma something is happening ngicela sonke sithandaze esikhona kule ndlu besabe kwizandla sonke sithi baba singena kwilevel enkasuluko uthandaze abantwana bakho besekhaya abanye babanjwa utshwala abanye babanjwa ama-drugs abanye babanjwa ama-addiction ahlukahlukene as God is calling us to the level of glory engasuthi nasekhaya amandla asebenze khulume imndeni yethu asithandaze sonke baba wathembele egameni likajesu as we are coming out we pray even our families are coming out our children are coming out our villages are coming out baba zethu ziyaphuma egama likajesu wasenazaretha wathembela to the level of mhlambe thina singemuva ngicela sime thina okusameka kithi I want us to make a declaration egameni likaJesu. Praise the name of the Lord. Ngoba kufanele usathane namadimoni basizwe mase ikhuluma lento. Isimangaliso sakho sisezwini elikhulunyiwe. Umoya ongcwele bazalwana akenzi lutho engakhulumanga. uNkulunkulu akenzi lutho engakhulumanga. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Ngifuna simemeze igama likaJesu njengoba inceke kaNkulunkulu iyasho. So qala sibize igama likaJesu, then after that sokwenza nje some few declarations egameni likaJesu. Amen. Ngizobala kathathu, then I want us to call upon the name of Jesus. I want us to shout ekseni at the top of our voices. Silibize leli gama lingaphezulu kwamagama wonke, igama esinikezwe ngalamandla, sanikezwe ngalokunqoba. Alibonga igama lenkosi. Are you ready to shout, bazalwane? Are we ready to shout? Jesus. 1. Are we ready to shout? 2. Are we ready to shout? 3. Let's shout Jesus. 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 You say it like you mean it. Jesus. Jesus. Hallelujah. Let's give him the hand of praise. One more. Hallelujah. Kala sonke senze lo mthandazo baba egameni likaJesu. Baba egameni ngicela singabizi ibukeli zalabo abakhule kwayo bazalwane. Let's all pray. Sonke sisebukhoneni bukaThixo. Baba egameni likaJesu. Noma yiliphi ithuna isitha besingifake kulona, ngiyaphuma namhlanje, ngiyaphuma namhlanje. Noma ithuna lenhlupheko, ngiyaphuma namhlanje, ngiyaphuma namhlanje egameni likaJesu. Ngiyaphuma emangcwabeni egameni likaJesu. Ingcwaba lokungathandazi ngiyaphuma kulo egameni likaJesu. Prayerlessness, njengamanje you are broken in the name of Jesus. I am a prayer warrior. I will pray. I will pray. I am a prayer warrior. Inamandla okwenza konke ngayo ngqinisayo. Let's give the Lord a hand of praise.
Let's celebrate the word, bazalwane. Let's celebrate the word. Open your mouth. Sibonga izwi likaNkulunkulu. Thank you, This Jesus. sickness, yokugula buye kufeni. Kodwa inkazimulo kaNkulunkulu ibonakaliswe. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Jesus. Christ died for me. Yes. And he arose. To set me free. I love him. I love him. I love him. My Redeemer. Christ died for me. Yes, I believe. And he arose to set me free. I love him. I love him. My Redeemer. I love him. I love him. I love him.